Umhlaba wabantu hlangene ezweni lenkosi baye siyobamema baye ezweni lenkosi izwe labelumbe thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye ho baye ezweni lenkosi izwe labelungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye yizwa nje lowo mucu yizwa lowo mucu owakofuze ihubo leli lakofuze esiluhubayo uma senza izinto zegceke alikho futhi elibaluleke ukudlula lona ngangethuka ngelinye ilanga ngizwa umuntu owayeshumayela edukisa abantu ethi kufuna bayeka amahubo asemakubo bahuba amahubo asesontweni kunabantu la ovela ubone ukuthi lo muntu inkolo imdunga umqondo lo muntu awuthi ke ngixoxele mina yabona mina njengoba ngikhonza kwaShembe ngathunywa amakhehla ukuthi ngihambe ngokhonza kwaShembe iyona nto engiyiyele leyo ukuthi ngokhonza kwaShembe kaShembe angiyele ukuthi mangifika khona bese ngibuye ngishawa reverse ngihambe ngekhaya ngoguqula izinto angiyele lokho angithunywanga lokuthi angihambe ngiye khona ngifike ngilalele ezinye izinto ngizoguqula inqubomgomo yasekhaya angithunywanga lokho yabona mina makufika amakhehla kumina nginenhlanhla ke mina ngoba izinto eziningi ngiyazembulelwa abantu abadala uma efika amakhehla ngikhombisa indawo kumuzi wawo lo enguphembayo engiwakhela wona athi yabona lapha kuleya ndawo uzokwakha indlu lapho le ndlu ozoyakha lapho indlu kaShembe njengoba wena uyinazaretha ubhabhadisiwe unengelosi kaShembe uzokwakha indlu lapha ezohlala lengelosi ekuwe kaShembe owahamba waya koyilanda emanzini ngenkathi ubhabhadiswa kaShembe kufanele ukuthi uyakhele indlu bese iyangeniswa kuyona ibikwe okuwukuthi nayi indlu lendlu esiyakhile phakathi kwegceke indlu lena eqondene nengelosi kaShembe indlu lena engeke izingene lutho olunye ngaphandle kwezinto zobuNazaretha uyofaka kuyo lendlu imvunulo yakho oyisebenzisa esontweni ufake iMnazaretha ufake ihlabelelo iziguqo zonke ozenzayo uzenzela kuyona lendlu kaShembe enengelosi kaShembe kwakusho umuntu ebusuku mina ngilele engitshela leyo nto ukuthi kufuna ngiyakhe kuphi indlu yokuthandaza indlu eqondene nengelosi kaShembe useqhuba uthi ngoba uma uzothandazela endlini yogogo kuzokwenzeka uthole ukuthi lapha emsamo kukhona ukhamba lotshwala gayiwe kanti yona ihlangani notshwala kodwa kusho ukuthi uma ngakhe indlu ezohlala ingelosi kaShembe kusho ukuthi legceke sekuyela kaShembe cha indlu engiyakhela uShembe nengelosi yakhe egcekeni lakwaNgcobo umuzi wakaNgcobo umthetho obusayo umthetho wakaNgcobo kodwa lendlu engiyakhile eqondene nengelosi kaShembe kubusa umthetho kaShembe kuleyo ndlu lento ibuke kanje uma umuntu eyinyanga embethwe izinyanga enesiphiwo sobunyanga egcekeni wakha indlu ezoba isigodlo esizogodla zonke izinto zobunyanga
Akusho ukuthi kulegceke sekufanele kubusa umthetho womnyanga lonke legceke. Lo mnyanga bakho njengoba uyinyanga, uyinyanga egcekeni lomuzi kayihlo. Akusho ukuthi ke yonke into lekhaya sekufuna iguquke ibe umnyanga. Kanjalo ke noma uphethe inkolo, mawuphethe inkolo akufanele ukuthi uzophendula izinto zakini. Awukwazi ukuziphendula. Abe sethi kaMakhehla ke lendlu ke iyona oyoguqa kuyona uthandaze kuyona. Lendlu lena iyabikwa. Ubikela abanikazi begceke ukuthi le yandlu ngiyakhele ingelosi kaShembe esihamba nami engayithatha mhla ngibhajadiswa njengoba nenkolo nayibikwa emsamo ubikela abanikazi okuthi nina bosibanibani kukhona inkolo esengiyikhethile engihamba nayo ukuze le nkolo le izokwaziwa emagcekeni akini ubatshele nokuthi kunezinto ke ezenziwayo khona enkolweni okukwenzeka mabefikile abantu bakhona la egcekeni ningabothuka uma senibona benibangela umsindo awukwazi ukuthi uzovela ufike nje egcekeni lomuzi wendoda usufutha imbomu bengazi abantu abadala ukuthi yini yona leyo kuyiphutha lokho makuwukuthi egcekeni lomuzi uzovela kufuthwa imbomu nje inkolo ungayibikile inkolo iyabikwa abantu abadala bazwani nento ebangumsindo umsindo wembomu nezigubhu umsindo omuhle loyo kodwa kini kukhona abantu abangakwazi lokho ukuthi umsindo omuhle ngoba wena inkolo uyibikile inkolo iyabikwa ubike nayo yonke into amathuluzi akhona amacilongo akhona ama-keyboard akhona ngave nifike nishaya i-keyboard nje nibanga umsindo nibangela abantu abadala abazwani nomsindo kodwa wena mozoyibika inkolo yakho ngesisoko ubatshela abantu abadala ukuthi mina sengakhetha inkolo ebuNazaretha sengakhetha le nkolo engiyikhethile le nkolo engiyikhethile inemikhuba ethile kunezinto ezenziwayo zokudumisa nezokuphakamisa leyo ngelosi leyo sisuke sifuna ukuthi izosebenza phakathi kwekhaya ukuze ungeke uzuthi ufaka abantu benkolo yakho egcekeni bafike benze leyo nto umkhuba wenkolo bese kucasuka amathonga alele phansi kothuli lomhlaba bathi bangaphuma labantu kade bekulethela inkonzo udlule kufane kungabibikho nhlanhla phakathi kwegceke kube mnyama kakhulu kunakuqala yina inkolo yakho kade uyilethile ifike yacasula abantu abadala ngoba babikeliwe ngaleyo nkolo nemikhuba yayo ngoba phela igceke labo leli mina ke ngafundiswa kanjalo abantu abadala bangitshela ukuthi kuzofanele ukuthi inkolo ngiyibike emsamo ngichaze yonke into nendlu ngiyibike kulamakhehla lekhaya abanikazi bomuzi ukuthi sekukhona indlu manje eqondene nobuNazaretha phakathi kwegceke kuthathwa ingelosi kaShembe ifakwe khona mangithandaza ngenze kuyona iziguqo yonke into ihlala khona manje bafowethu asikwazi ukuthi thina sizohamba siye esontweni uthi uma ufika esontweni uthola izinto ezithile usuyabuya wena uzekhaya uzoshintsha wasekhaya ngoba uthe uma ufika esontweni afika wabona uShembe ebhala izihlabelezo u242 usuzocisha wena amahuba kini usuthi awasebenza amahuba kini usuzohuba wasesontweni uyayilahla mawenza njalo singazenzi izinto ezinjalo imsamo yethu yone ukhiye umkhulu omkhulu owayidala ukuthi ibe ukhiye inkolo asingayithwali ngeqomo ayikho into ebaluleke ukudlula ikhaya lezi zinto ezinhle enizenze emasontweni ningakwazi ukuzenza emakini manibheka inhlanhla noyithatha kungakho kuhle osukwenzile esontweni kodwa ungakazi ukwenze kini wena uduma ngaphandle njengegenerator akusizi ukuthi uzohamba uyokwenza into enhle esontweni wakhe indlu esontweni ayikho kodwa indlu wena oyakhile kini esontweni makwakhiwa uyakwazi ukufaka lokho okufakayo kodwa kini makuthiwa kwenziwa into ethile kuyakhiwa awufaki lutho umkhulu esontweni kuphela kokusiza ngani ukuba umkhulu esontweni emuva abazali bakho bayakhala ngawo awenzi lutho awunamsebenzi walutho kodwa esontweni uhamba phambili udumile esontweni uyanikela kakhulu waziwa ngani ukuthi avunikela kodwa kini bazamula kuqhantsha inyembezi akukho kwenzayo
lento yokunikela kakhulu emasontweni ukhipha imali kakhulu esontweni ngoba na ukuthi ufuna kwenziwa izidingo zesonto ayikho inhlanhla oyoyithola ungenzi lutho kini inhlanhla abafowethu nodadewethu ikubantu abadala basemakithi asiyeke ukukhohliswa abantu basitshela ukuthi khipha konke uhambe uyokwenza izidingo zesonto ngeke uthole lutho ngoba uNkulunkulu wadala ukuthi inhlanhla uyinikeze okhokho bakho ukuba inhlanhla itholakala kuyena umkhulu omkhulu angabe sonke inhlanhla sinayo ngabe sonke imali sinayo ngoba sonke siyathandaza sicela imali sicela okuhle kungenzeki ngoba akukho ezandleni zakhe uyena wakususa ezandleni zakhe wakunikeza amathongo ethu uma ke thina ke sizohlehlela emuva sikhohlwe amakhaya sikhohlwe umsamo sibe bakhulu emasontweni sibatshaze emasontweni konke siyakwenza mfundisi uthengela imoto kodwa uyihlo wakho awukazi umthengele ngisho isicathulo yini eyolunga makunjalo makuthiwa nje kwenziwa into eqondene nesonto akwenzeki uthatha imali yokugcina kodwa makwenziwa into kini noma kukhona isidingo sakini awukwazi ukuthatha imali yokugcina hayi bafowethu yonke into iqala emsamo awukwazi ukuthi kini kuzothi kunehubo lasekhaya bese uyalishintsha ngoba weza umuntu eshumayela ethi lalo hubo lakini awulazi ukuthi abantu baliqamba ngakuthini kufanele uhube izihlabelelo zikaShembe ayikho leyo nto izihlabelelo zikaShembe zona amahubo kodwa izihlabelelo zikaShembe ziwumthandazo zonke ziwumthandazo uma uzihlabelela nje ziwumthandazo ingakho kwaShembe ngingaculwa abanye kodwa ke sebeyacula uma bebuka izihlabelelo sebeyacula esikhundleni sokuthi bahlabelele izihlabelelo zamaNazaretha ziyahlatshelelwa aziculwa hayi bafowethu kulungile asingangeni lapho songena ngelinye ilanga asuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV la sikhona bafowethu semphelandaba kwaZulu-Natal siku-West Walk lapha ku-West Street Impunga Yesintu uyayithinta kule nombolo wenza uhlelo lokuzohlala nawo phansi ichushise kwezinye zezinto ezithinta isinto ikiyalelo ukuthi uma ufuna ukwenza lo msebenzi uwenza kanjani uma kukhona into ezikudidayo izokuchushisa Impunga Yesintu asingagijimike bafowethu inkolo ayingabi ikona konke uma inkolo usuyithathe wayifaka egcekeni ayingabusi akuqhubeke kubusa umthetho wakini ngoba umuzi othatha inkolo wawufaka kuyona umuzi woyihlo bakho nomkhulu bakho akukwazi ukuthi manje kuzoguquka manje kubusa inkolo lekhaya kuthi utshwala busagaywa ikabani kanti la mina ngincamba ukuthi mina angikholwa uma ngikutshela ukuthi mina utshwala ngiyabugaya mina umkhulu wami umdumo wayephuza utshwala nokhokhokazi uMakhumalo ngiyabazi ke bona ngamehlo ngiyabazi ukhokhokazi nje wayephuza utshwala manje angikwazi ngabugaya utshwala ngithi yena akaphuzeni ajabule ngani ngoba into ayejabula ngayo ngenkolo sengizoke ukujabulisa okhokho bami nomkhulu bami akukwazi igceke labo leli ngeke ngibagayela utshwala makuthiwa ngesontweni ngoba esontweni akukhona kofuze kodwa egcekeni lofuze emzini wabo kufuna kwenzeka intando yabo kulungile ake sithi ke nje impunga